Angeke ngikushare mina, Andile, ngeke ngikushare, sham. Ungilwele ke, awungilweli yini ke? Angeke ngikushare. Uthi umlwele. Ngithi mina ngilwele. Ya, ngizo mara ngizokulwela vele, mara sizophuma leso sisu. Ha. Ya. Ya. Ngakithi ufuna ukungilwela. Ya. Ngilwele. Sokulwela vele. Awu, ubhizi ema TV lapho. Usuyakulwela mara yena akulweli. Why? Oh, mina ngiyakulwela, wena ngilwele. Ngizokulwela, hayi, mina phela ngithi ngiyakutshela. Uconfused, ungaka ungaka manje, unomntwana ona 3 months asiswini, kodwa uconfused ukuthi ufunani, awazi ukuthi ufunani. Mina ngiyakwazi ngikufunayo. Mara ngumntwana wokuqala lo, vele ngowesi-3, ngowesingaka umntwana. Why ungabe single and then uzothola omunye umuntu? Because lo muntu unemuntu wakhe. Wena ukhulumani? No, but lo muntu Hayi, ngiyabuza ukuthi wena ukhuluma. Wena ufuna umosha umuzi Wena wabantu. ungenaphi? Wena ufuna ukumosha. Wena ungenaphi? Ngingenaphi? Ungenaphi? Wena ungenaphi? Wena ungenaphi? Sunginike advice yokuthi ngibe single, wena ungenaphi? Wena ungenaphi? Hayi bo, bhuti. Wena ungenaphi? Hayi bo. Ubuye ekhaya, sithando sawo, ubuye ekhaya. Hayi, ungabothi isithando sami, ungabothi isithando sami wena. Lo muntu unomuntu wakhe. Uyangixaka. Wena Yazi. ufuna ummoshela. So muyeke, unomuntu wakhe, upregnant. Wena ufuna ummoshela. Cela umuyeke. Ngase ngaba disappointed, sham. So cela ukuthi uthole umuntu wakho nawe, uzoba right. Because manje unomuntu wakhe lo muntu. Uyabona? But why ungenza kanje? Awuyekela ukumamela loyo muntu loyo. Ummamelani loyo muntu loyo? Akumosha, akumosha ikhanda. But at least ngani maybe untombazana lowo abengazitholanga besowulungisa izinto. Manje umuntu ona 3 months, ngumfazi nami, ngiyamfilela nami. Eish. Kodwa nami ngizokupha nini nawe? Ufuna ngikuphe namhlanje nawe imali lakho yakhe iqala? Uright kodwa? Ngiright kanjani? Hayi, ngiyaphila mina, sithando sami, ngikahle. Uphuzile namhlanje, ne? Lutho, lutho, lutho. Ah, uyangixaka Ngithi wena. mina Usuke thola Ah, umuntu wakho. uyangixaka, sham. My sister. I think I have to move on with my life. I'm still young ukuthi ngibe esithenjini. Mamela la. Ya, ngimncane kakhulu ukuthi ngibe sesithenjini. Zana sizolungisa yonke into. Ayisekho into elungisayo. To be honest on you, kuphelile. Ah, uyabona nje, ngizokulanda lapha kini. Kuphelile, nothi kithi no anti wakho lo namanga, yazi. Ngiyongixaka kakhulu and unamanga lo mama lo. Unamanga lo mama lo. Lokho ngitshela wena, ngikuzwa, ngithi ngizokulanda kini. So anti wakho uyakwazi about the baby ozo ozozalwa manje? Obvious, umsho uzowazi. Uyazi ngayo. So uyazi yonke into nje, unamanga engumuntu omdala. Wazi yonke into, wazi ney'nhlelo zami for wena. Why wena, why wena uthe umthemba kangaka? Bengimthemba, yazi. 2 years is not a joke.